manje utshela ugogo ukuthi gogo siyavala manje utshela wonke umuntu okhona endlini ukuthi sesiyavala ke manje uJesu uyibreak down uJesu nathi salandwa bakho behlanele hawu emakhaya siyole ngo-2 abafowethu nathi salandwa uJesu uyibreak down uyibreak down nathi salandwa
Kuma khona endlini awuthatha isipunu uthatha isigqoko uthatha isikhwama uthatha iwifu uthatha iplate uthatha isipunu